Siyazwana bangcwele. Uma uNkulunkulu ebuyisela imana ebandleni, asigrebe imali. Lalela, musu ukuthi uNkulunkulu efuna ukukuphula entweni lokubala ukuthi hey kungenzeka kube ukuthi uyakwephula uNkulunkulu. Lalela, shiyani iminyaka. uNkulunkulu shiyani 2022 uNkulunkulu shiyani 2023 uNkulunkulu musana ukusho ukuthi kungenzeka ngo22 sibe ne lockdown. I don't have time for the lockdown anymore. Hallelujah. Praise God. This is the freedom that God is giving to the church. From 2022 we walk tall. Othandayo uyoyiyekela, othandayo. Yebo. That's it. Hallelujah. Amen. We want to see abazalwane thina mina really I believe mina bangcwele entweni enhle. Yes. Amen. Ungaya kungisuse entweni enhle. Yes. Akusho ukuthi mangithanda into enhle ngikholwa. Yebo. Mina ngithanda into enhle. Ngithanda ngebrethe elihle. Ngithanda ukukhula komshini. Yes. That's it. Amen. Amen. Yo. Praise the Lord. Amen. Ngoba ngithanda into enhle ngoba I have to represent amaZulu. Yes. Praise the Lord. Fanele ngirepresent amaZulu. Yonke into engiyenzayo must represent heaven. Yes. Noma ngabe uthiwa uhlala endlini kaTshani, faka ubulongwe sinda. Yes. Mama. Ubani owathi ukusinda akona ama-tiles ethemvelo. Hey. Ayangizwa ke. Yenza indlu enhle ibe clean, represent God. La kuhlala khona umzalwane, la kuhlala khona umuntu omusha, akubonakala ukuthi indlu ihlala umuntu ophendukileyo. Praise the Lord. Mawungena ngeke ngithi mina ntombazana noma athi awushadile zirole ngelinye ilanga faka nje ibhedi ngibe mhlophe. Yes. That's it. Amen. Amen. Sure. Wena thini imiyalezo niyawumzela lapha. Jesus. Lalela. Let's go on guys. Baba ngathi ngiyayigoqa le time yonke. Yenza nje nebhedi yakho isimele kahle. Indlu ibenhle. Yes. Lalela. Noma ungenayo umuntu wesilisa kodwa unayo wasezulwini. Amen. Uzokudinga ukuthi guqa kuwo lo mbhede. Mama. Umhlophe mntana mkuhle. Yo. Ulale kahle. Yo. Sure. Amen. Fuke kahle. Amen. Mama. Amen. Sure. Bakithi. Lalela, ngiyengithi impostoli baphatha amabhayibheli amahle. Bese enkonzweni. Yo. Maniya lapha ngasegarage. Holy City. Yes. Yabanje lami lihle kodwa yena. Lihle. Okulikhulu phela. Phatha iBhayibheli lalela. Ngalifaka iBhayibheli ku flashback. Yo. Kanti lihle. Yes. Sure. Mama. Ngoba lalela kungenzeka ukuthi you cannot be evangelist. Yes. But by carrying the Bible, you evangelize completely. Yes. Uliphathe ungaliphathi kanje ngathi uphethe induku. Yes. Uliphathe ulibeke la usuphathe flashback yakho. Yo. Yo. Amen. Sure. And walk. Lalela abafana nosomatekisi bayabuka. Oh. Kodwa abese kuba nombuzo baqela ukuthi uyithola kanjani uhlele khona yini? Hey. Yo. Fanele uTaxman eze enkonzweni ukuze akuthoke. Yo. Lalela uthi uhamba futhi ubunesmile ubuhleka. Hayi sisimalindi wena ngisikhuluma lesa awumngani wami. Hayi sisimalindi umzalwane. Jahile.
Julukile usula nangezandla. Juwa nami umsalo. Mpostoli. Kwethu ngokulungisela ingane zakho. Kanti kumnandi nje ishaye a ponytail. Shaya ponytail ithi baba baba baba. Abesihambe ihlabelele endleleni, ihlabelele kamnandi ngalokho futhi ngalokho hamba ichepisi. Uzoyidla ngesikhathi leso. Kodwa hayi uhambe emgwaqweni. Hamba usaba lapho ulamula futhi ipanu. Amen bangcwele. I'm a teacher, evangelist, konke. Bona ngimanje ngukonke konke ngoba sikhanda noma nkoti leyintombi ezizoganana nabafana. Nabafana abazoganana lezintombi fanele bebe right financially bangasweli lutho. Bangasweli lutho singashadi ingane zabantu. Lalana ake ngitshela abafana bavamisile futhi bethi bona bengafundile. Abafana ngazi ukuthi baxabana ngani nesikole. That's it. Pastor. Nikhulume la nto ngomfundi. Pastor. Uyazi ukuthi ngiyakhuluma. Khona vele wanyakaza kakhulu. Ngisho umbana hayi ma. Ngizongena ukuthi ma. Kanti lalela isikole asona imuntu. Kuhle ukuthi nje na umfana nje ngoba lezi ingane sometimes they sacrifice to be teachers and whatever. Bese thina siyithathamela. Amen. Amalona lelitekeza akhe. Bese thina siyithathamela. Mase sibathathamele. Usafanele athwale mina manje. Umzalwane ezenkonzweni noma kuthiwa uphakanyiswa izandla ukuthi umbone ukuthi lo muntu wesifazana useyasina. Kodwa is nothing can do ubophile. Yes. Boshiwe. No. Okay, mfundisi ithi noma ngabe kuthiwa awufundile kodwa do something. Make sure Nkosi yami uyazi ukuthi vulani ingqondo abantu abasha. Open up 2022. Open up the caps of your mind. Just empty it up. Musani kuba lazy ukucabanga. Amen. There's lots of avenues there. Yes. Sure. Online. Is it online manje? Amen. Online. Sell things online. Sell things on. Hallelujah. And we have man. Yes. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Nkosi yami. Kusetshenzwe ningasikhathi neso. Ukuthi ngakholelwani ngoba nosibani bani lokho eboleka kimi imali. Lokho ngiboleka. Actually, amen. Kumnandi nje ngoba we are dealing with abazalwane holistically. That's it. Ukuthi umzalwane apheleliswe. That's it. And afinyelele budodeni obupheleleyo. Uma ukhulunywa ngobudodo kuphelele abushiwe abantu besilisa, ushiwe ingqondo kaNkulunkulu, ingqondo kaKristu. Hallelujah. Even the same Jesus who gave us birth was Isala. He was a carpenter. Yes. Amen. He was a carpenter. Amen. Sure. Why am I shining for Salam or Shai Plam? Yes. Yo. Sure.
To motivate you. Mina lalela hayi ngoba ngenza ngiyabona la ngithatha amaplanga la afile. Amen. Nyani nithi please. Yo. Wema. Yabona ke nitshingayo nelokho nitshinga inkethi nitshinga yonke lento. Le comfortable singiyala. Yeah. Kudu lahla lapha esikhotheni. Mina ngihambe ngiyicina. Yo. Inga zonke lezinteni intshingile. Vele lapha egarage kwami mase nginesikhathi esisodwa ngaba 20 minutes. Hambe ngithatha school driver ngikurenewe ngokuqale kabusha. Ngihambe ngofuna indlu wami. Yo. Amen. Sure. Ngiyasebenza kodwa. Yes. Kodwa kusho ukuthi angizukuyenza yini? Because ngifuna ukuba right enkonzweni. Uma kuthiwa kunikelwe, ungalokho ngithi nkosikazi. Uphethe lapha kwami. Ngisukume nginikele bandleni because nginenye source, nginenye source eseceleni engenza kuyo imali yokunikela enkonzweni. Ngeke ngesalary. Yo. Ngeke ngesalary. Uyokhala uzufe. Bayazi abantu abasebenza kuhulumeni noma abasebenza kuma-corporate. Yonke imali ithathwa uhulumeni. Thatha yonke ngisale ngiye ekhaya ngingaphethe lutho. Ngeke udepende kulo. Do something. Amen. Oh. Oh Lord. Ngiqhubeke. Amen. Ngiyabhaka mina ekhaya. Amen. I do the baking ekhaya. Yo. Baking ngizenzela mina. Kodwa ngiyasebenza. Yes. Sure. Yo. Ngithatha ama-slices ezinkwa la engiyibhakileyo. Yo. Nkosikazi yena unento yakhe yama-scones. Mina ngingeni lapho into yobathi isinkwa sami wena shaya ama-scones. Yo. Wow. Shaya ama-scones mina ngishaya isinkwa ngapha. Wow. Ngenza isinkwa ama-slices ngisidayisela abazalwane. Yo. And ngidayise health bread. Yes. Yo. Uyeke ubhozazi. Amen. Uyeke ubhozazi. Mina ngishayele sesi-special. Yo. Ngenza imali out of it. Yo. Imali yami yonke iphelela enkonzweni. Yo. Mama. Sure. This is the tip of the day. Yes. Akekho umuntu ofaka ehlale eHoly City. Jesus. Afanele ukuba khona umuntu ohlale eHoly City. Akangisebenzi. Yo. Yes bazalwane, ngiyangibona ngathi ngixake kanjani. Lokho nesifuni man, angisebenzi. Sizoyifuna ngobulana. Yeah. No way. Sizoyifuna ngobulana. Zama something. Yeah. Amen. Oh, praise the Lord. There's a businessman who started with sweets. Sure. Businessman today is the toppest business. Sure. Not in South Africa, the whole world. The whole world. Yeah. Started with sweets. Daisama sweets. Sure. Mfundisi uthi uyamazi umfana kaSithole. Kuba umfundisi uSithole. Started kosami njengoba usisenza nje. Kanje elokho eshutha thina sishumayela siba umfana nto kwahla. Afika ngiphi isithombe. Yo. Ithe yonke yabona ngani ngishutha ngiphi isithombe. Waqala ngokupha abantu. Today Yo. is the toppest Sure. photographer in KZN. Yo. Amen. Sure. Yeah. Mama. He's got sound system of the top. Sure. Amen. Yo. Ayama. Sengimile. Yo. Kodwa ke Ay. isemina nje ncane. Amen. Hambani bazalwane ningayi kuba ngorosi. Hambani niyocabanga ukuthi what can I do? Yes. Amen. There are guys here abasesikoleni khona abazalwane lapha nokho ingqondo engabe ibasiza inkosi ukuthi bashayishe ucabanga. Hambani kubo musana ukusabana. Yes. Uzothini mangisa uzothini Yo. yana kuye. Yes. Sometimes humbleness. Yay. Humbleness. Yes. Ukuzehlisa sometimes abantu bashawe lento kuba lapha. Yo. Amen. Uyehla funda uma kuumuntu ufunda ukwehla. Yes. Uma ungenalutho thana unalutho kodwa ufuna ukuba notho. No. That's it.
Amen bazalwane. Amen. Sure. Sesiyenzani something man yenzani. Khona inwele zase China nezase India. Yo. Lalela ngiqinisile mina ngangazi ukuthi ibiza kanje lezo. Oh, yabiza le. Ngaqeqeshwa le ngane engizala. 3,000. Ngazanta namngeke you are not serious. But baba. I think now she 300. 3,000. That's true. It's true. Because ngoba I love her. Ngifuna hlale enkosini. Yes. Yo. I have to take the 3,000 out. Yes. Yo. Nigga. Uyabona nje hawu bakethi. Yo. Yo. Umusu landela. Sidlala abanye abafana. Yebo. Bahamba boyilanda le into le. Yes. Yes. Go 1,500. Yes. Babuye bazonikhuthuza. Aningeni khona uNkulunkulu wami. Bangena ngapha zifika ngo600 yebo. Hayi bayishaya bayidouble abafana. Bangena bepha. Yini wena ekuhlulayo ukuthi ungakwenza? Hallelujah. Sure. This is powerful. But this is the little session. Yokuthi athi uNkulunkulu ake ngikhulume nani ukuthi hayi bazalwane. Yo. Ngo2022 asiphume endlaleni. Hayi asiphume serious. Akukabe bikho umuntu omusha ophuma la endlini lokhethe. Hayi mina ngizana. Ngithi umpostoli nje lobe khona nama blocks lapha. Business ama blocks kodwa uyashumayela. Amen. And umenywa all over nanka ama blocks egcekeni. Amen. Praise God. Yini pho wena ekuhlulayo? Yo. Sure. Amen. Mina sengiyantshela nje inkani ine problem yamanzi. Yes. Yo. Go and get someone ukuthi uzosupply kanjani amanzi enkanini. Yo. Sure. Amen. All right. Angapheli. Hayi la uthi sebhabheni. Usiyasula Uyinkosi ephakemeyo angayenzi lento engiyizwa noma ngalifundi ivesi ngiyafunda nje ngicela uExodus. Right? Genesis chapter 47 verse 27. Genesis. Bese siyavala ke bathandekayo sesobonana inkosi uma isivumela. Genesis chapter 47. Okay. Yes. 47 verse 27 ngicela ningifundele. uIsrael wahlala ezweni laseGibhithe, ezweni laseGosheni. Bafuya khona, bazala, banda kakhulu. Asithandaze. Oh. Baba wethu othandekayo, Oh, Lord God. isewenkosi yethu Jesu. This is the summary. Ulokhu Nkosi osisikhulumise khona. Oh. Baba namandla siyabonga. Thixo wenyaniso. uNkulunkulu wengcebo yonke. Baba uyabakhipha abantu kwi-cage. Hey. Ubahlalise namakhosi. Egameni likaJesu, egameni egameni lenkosi yethu Jesu. Baba siyacela umsa wakho wele phezu kwethu ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Lana ngithemba ukuthi ngisoke ngaqala nje ukuyikhuluma le nto bafana ngifundise lenkosi. Abantwana bakwa-Israyeli ngicela nje uthatha 5 minutes impostoli sengidlala phansi. Abantwana bakwa-Israyeli at this time ngiyakhumbula i-case yabo yaseGibhithe. So ke uma sebephuma eGibhithe babehlushwa kakhulu lapha. Yes. Nina ngiyanizwa nje ngikhuluma ukuthi we might sihlushwe ngo2022. We might. Hey bahlushwa laba bantu. Yes. Kodwa kuthe behlushiwe babekezela. uNkulunkulu always provide something ngabantwana bakhe ngifuna ukusho nje. That's it. uNkulunkulu always provide izinto ngabantwana bakhe. Oh. Uthe ngesikhathi behlushwa kwadinga ukuthi uNkulunkulu athi kubafudula ngoba kwakugcwele kakhulu nabesifazane engathanda ukubona nabesifazane behlupheka. Yes. Wabaphushela leli Bible wabaphushela eGosheni.
lalela uma ebaphushela eGosheni uma ufunda kahle ngeGosheni Yo. kahle kahle wabaphushela into the wealthiest place Yes. indawo eyayicebile Yes. That's amajibutha engayiboni Yo. Amen. Amen. Praise God. Yo. ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukucashisa lisithi Hey. into okufanele anginike yona Yes. uNkulunkulu uyayicashisa into esitheni Yo. enzela ukuthi itholwe yini Yo. ake ngenze example Yo. sometimes uyazi ukuthi umangaliswa ukuthi kwi-interview Sure. ku-advertise post kuthiwa ifuna lama qualifications Sure. ifuna masters ifuna what Yo. wena uthathe risk ngoba uNkulunkulu beke iGosheni Yo. kodwa Nkosi yami avele ngishimela kanjani ngiyeke kanti uNkulunkulu beke iGosheni makufika ku-interviews lalela bazalwane bavele kuthiwa hayi wena une-BTech asimdingi umuntu one-BTech sidinga it's a senior post asimdingi umuntu one-bachelor one-BTech sifuna umuntu one-higher degree Yo. uthathe i-risk umangale uvele ushortlistwe Yo. Yo. uthi hawu ishortlistwe kanjani Sure. ngoba izisho it's minimum working experience 5 years and above Yes. kodwa wena uapply ungenalutho Yo. Ay, ay, ay. kodwa ushortlistwe kuthiwa ngishortlistwe kanjani lalelani bazalwane Sure. uNkulunkulu uyayifihla into esitheni kanti ubekele mina Hey. That's it. That's it. iGosheni akusiyona eyamajibutha Yo. iGosheni eyethu Yes. Amen. Hayi, bakwethu Hallelujah. uthulu amen lapha bayabuka ikwama yeyina Yo. iGosheni eyethu iGosheni bazalwane akusiyona eyamajibutha Yes. vika njengomzalwane khona umfana lapha angifuna ukukhuluma ngazo uzosuka asitheka ukhona uzosuka bese ecasula Amen. kodwa ngifuna ukubona ukuthi izinto malithi iBhayibheli lokhu ngininike nina kanje nabantwana benu Hayi. lento eyenu nabantwana benu umangale nabantwana bethu bethola ifavor kanti kungenxa Yo. yethu Hallelujah. ngoba izinto zabangcwele Yo. zifihlwe lapha ya eGosheni Goshen. Ay. Hayi, Ezwakala uNkulunkulu. amen uyayibona ukuthi lapha yana kukashisiwe abantu kodwa uNkulunkulu ulokhethi izwe lihle Mama. lihle hlalani khona everything is there Mama. kahle iGosheni kwakuthiwa that was the agricultural place Yes. Sure. Yes. yonke into kwakunemvula ngisho ebusika kunemvula emini yonke into ihamba right uphuma izambane elingaka asho Israel Yo. Maya. Oh Lord God Almighty. so ngithi ke bathandekayo ngiyawuvalela umhlangano egameni likaJesu Yo. our place Sure. ambinde our place uNkulunkulu ekushift athi hamba ohlala eGosheni musukuya kwenye indawo okungesiyona iGosheni ayi amen hamba ohlala khona ucashe khona the land is wet Yeah. liyani izulu khona Yes. there's no winter khona No. hlala eGosheni Hale Goshen. lalela akake ngikhuluma izinto ngoba ngifuna ukuthi kuba practical Yo. noma kuthiwa awukashadi Yes. miyeke umuntu wasezweni Yes. Amen. alikho iGosheni lapha hlala lapha eGosheni usuyiwarisha Sure. Pastor ukuthi ngikhumbule ibhanti hayi ngoba menzothatha isikhathi esithi ngiyashista Kule. Jesus ngifuna ukwenza abazalwane ingqondo yabe isettled That's it. don't run away from Goshen Yes.
musubona ukushiswa izinto usuthatha indlela eshibhileyo amila majiphutha ngaphandle don't go there stay in Goshen Wosiyami lalela yonke into iyatholakala la ufuna umfazi ngena la Yes. Amen. ufuna ini ngena la Yes. ufuna umsebenzi ngena la Yes. yonke into ngena la ufuna ingane ngena la Yes. that's why izolo bekungathi ngixoxele indaba zami ngimtshela ukuthi hayi lalela wathi uNkulunkulu yini inkinga yakho uzohlala la ngenisana abantu eGosheni ziyatholakala ingane Yay. Amen. lalela mpostoli uyazi ukuthi ngangithi uma ngiphumile ngokwenza loo nto lo mhlawumbe ngibuye nayo noma i-3,000 Yo. one session Sure. kodwa I have to forfeit because of listening to the word Mama. ngashiya phansi izwi lathi yeka loo nto hamba uyotshela abantu ukuthi there is a place eGosheni Yay. so abantu ababuyele Sure. musani ukuthi manishawa izinto nibaleke kuNkulunkulu Yo. Oh, what the God is a provider Yes. Hallelujah. musu ukuthi uma uzwa ukuthi izinto ziyashisa gijima ugcwale yonke intaba hlale eGosheni sit down Yo. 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 liyani izulu Yo. don't worry hlale eGosheni akukho right lalela akekho umuntu onesizini ehlala i-right njalo Yebo. nami iyangifikela Yes. Amen. kodwa lalela akuthi uma ngifinyelwe isizini engenhle Yes. futhi ke thina ngoba siyashumayela silingwa mhlawumbe nina more than you guys Yes. nina anilingwa kahle kahle mpostoli abalimi no abalimi hey siyalingwa thina Yo. Yo. testwe ngayo yonke indlela uthi uphuma kulokho uqhamuke uthi uqhamuka lokho uqhamuke uthi ufike lokho kuphume ebandleni uthi ufaka ngapha kuphume ngapha Yo. Ay, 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 ay. Yo. kube busy Sure. kwathi into engisizayo mara ngaphumela ngapha ngasemagibhitheni azongithola Yo. ngivele ngibaleke kakhulu ngiyohlala lapha eGosheni Hallelujah. then uNkulunkulu bese dila nendaba yami Mama. ngilapha eGosheni ngicela ukwazisa leli bandla sesihlukane God will deal with your stories Yes. eGosheni Hallelujah. indaba yakho iphelele lapha Yes. Hallelujah. Oh, sure. umhlaba uphelile Yes. Hallelujah. I've seen that ngikhuluma namhlanje ngazi ngikhulumene ngoba egcwele youth I've seen youth yeke uNkulunkulu Hey. ifuna ukogana emhlabeni Hey. Oh, Jesus. emva kalokho Oh. angifaka ibhaqa lapha le counseling Yo. unkosikazi ugood bro kodwa manje naye kufanele ngakwenza into yakhe vele hambe nami athi sambe baba sambe yo sohlala maze ngihlale ngihlale kusofa ngilalela bomanqablana sisuhlela abantu abakhulumisana mhlawumbe mina ngihleli ngapha ngilalela ngithi sengiqedile ngizoza nje umama esho ngathi amen yabo kuphela 2 hours mina ngiyabayeka ke mpostoli babhakelane for 2 hours 2001 you 1999 you did that lalela uma kuphela lapho mina vele ngishilo lo ngithi bantu bami asithandazeni asithandazeni bantu bami seningishumayeze ina sayirayi ngicela sithandaze sibize altar call kodwa inkinga kuzophenduka nini niyayibona indlela ngithi mina abantu bami musani kushada nabantu Yo. yiqiniso lebhlungu leli it's unfortunate I have to talk it That's it. musani kushada nabantu abangakholwa they won't give you peace Yo. till you die That's it.
Very true. They won't give you peace. Serious. No. Vele uzocasha GOSHEN akusho ukuthi uma usuno 45 that is the end of the road. Whoa! You can rather grow with business, rise with profession, No. rise. Don't stand kulo mshado ngoba nakhona ngathi uyoyihuka kanti uya kubhokfela. Yo! Yo! Thina ubhokfela siyamaze ekhaya. Yo! Siyamazi thina ubhokfela. Sasifuna sithi, hey, what's this? Uyazi ubhokfela. Uyoyithela kubhokfela mntanami, impilo yakho ibe crumbled, uhlukane noJesu, uhlukane nehlobo, uhlukane na wonke umuntu but because of you. Yo! Hlala lapha eGOSHEN. Hey! Sure. enkulunkulu wami. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Sure. Everything is provided there. Oh. Uthatha ndani yakho. Your money is there. Sure. Your life is there. Everything, everything. Oh. Noma ngabe uthi ufuna isikole, Yes. What a chance. Hey. hambe eGOSHEN. Mina I can guarantee you noma uthi ufuna isikole. Khona abantu mina lokho beguarantee ngama results uthi mina ngino M. Yo. No M. Nje, onke ama results ami o level 5 and above. It's not about level 5. Yo. It's about the place there. Yo. GOSHEN. Mina bayazi ekhaya nga-resign emsebenzini ngisebenza kaMondi nga-resign ngayeka ngathatha isibindi ngayeka. Sure. Akhuluma. Khuluma. Akekho ma. Khuluma. Ushiya phansi umsebenzi ngihamba ngofunda. Vele ngiyafunda mina manje. Yo. Ngifunda nje umatric wami is in crisis. Yo. Matric. Yo. Phela thina into ephaswa yithi nje wangu izinto enjalo. Crisis. Thatha lo matric ngihambe nawo. Lokho ngishona nambolo amazi ukuthi manje besuphatha ama envelope. Nami ngilandela ngeyo envelope. Ukudlala angazi nokuthi ngiyofunda ngihambe ngilandela. Lokho ngibuza abantu ubla wona line. Kanti wena uzofunda. Angazi ukuthi uzofunda. Athi umuntu kodwa ubuka ngathi umdala ngithi ukayi. God of GOSHEN. Mina ngitshela ngama-practical experiences. God of GOSHEN. Ngathi ngimile ngingasazi ukuthi ngitshona ngaphi. Angithi angazi ngizofunda. Angazi nokuthi kwenza. Wayiqhamuka India. Yo. What do you want? What do I want? Okay. What do you want? No one to man in India and I was why? I think why? I said this is I'm supposed to school. Look at school. Otherwise, I want to start. I want to start a pool with school. Bazalwane God of GOSHEN. Lelindiya lalela kuleyo program kwakuthathwa lalela baba kwakuthathwa only 15 students. Sure. They only want one black. Yo. Whites and Indians. Yo. Only one black ofunekayo ngokwe demographics. Kwakusasebenza ama demographics ngesikhathi. Sure. Lelindiya vele what do you want? Let me school. Listen, do you have matric? Get me. Yes. But you look a little bit matured. Dingash. Anda basho ukuthi ngimdala. Ungabosho kwentombazane ukuthi indala. What mature? Lalana salam. Bese nami athi look matured ngathi. Yes. I understand that I'm mature. Abesathi come here. Come here, ngihambe ngekhona. Hey. Go. Uvele usathana waseGibhithe. Avela angijimise ama results athi ama results nje ngithengekho. Yo. Angazi bazowabuka kanjani. Yo. Bese ngithi Satan,
mina ngaphasa mina lalela mina ngaphasa mina kwathiwa ngabe ngisaya esikoleni ngiphasile. Bangcwele. Yo. Cut the story short. Wavele wangibiza lo mlungu wathi ujamile lo mndeni. Wathi ngizokwenzela ifavor. Yo. Ngathi favor. Okay. Ngisho ngingasho ingane yami. Ngikwenzela ifavor. Cela uhlale lapha. Yo. I will call these people up in my interviews. You'll face a panel. Avele bese qala ngokuthi, do you have money? Listen. I don't worry about this. These results, I don't care. I just want one black. But because you matured, I have to put you in the program. Yo. Mama. Yo. GOSHEN. Yo. Mangena kanjalo ke basana. Yo. Mangena kanjalo ngabhodla ke mina ngabhodla ngangubhuti. Program. Let me tell you the story. Ukuthi uNkulunkulu waseGoshen uyazenza izinto. I finish. Ngathi mangiqeda kwathiwa usayindawo. Yes. Awuzukuhamba ngizofunda khona la usebenza khona lo yonke lokho. Yo. Amen. Angiyazi mina interview yomsebenzi. Sure. Mama. Ngayihlalele eGoshen. Hey. uNkulunkulu wa provide ama needs. Yo. Aish. Bantu abasha. Yo. Our GOSHEN is Jesus. Mama. Yes. Do not move. Sure. Do not wonder. Jesus can provide everything. Yo. Donke into efuna umuntu woza kuJesu. Yes. Mama. That's the best GOSHEN. Yo. Sure. It's a proven statement. That's it. uJesu ayisuka. Mama. Lethi uthatha impabanga ezalile. Hey. Ayihlalise namakhosi. Yo. Awu amen. Baba ngezaleni akuthatha ngempela useless ungenagama uphuma kwandlwana akuhlalisa namaphosi. Yo. Yes. Today sinamagama. Yo. Hayi ngoba sizenzele thina. Yes. Ukuhlala lapha eGoshen. Ebese uNkulunkulu esenzela izinto ezimangalisayo. Hlalani bazalwane. This is not the time to go test inyanga. Yes. That's it. GOSHEN is the best thing. Atesti lutho yeka lento yomashonisa. Yo. Amen. Mama. Phuma lapho phuma kuzo zonke lento eziqakileyo phuma. There is a place eGoshen. Lapha yakunemali kunayo yonke into iphelele bazalwane. Hlalani kuJesu. Sifuna ukuthi masiphume eGoshen indoda yaseGoshen hambe nathi. It's gonna be nice this Malindi. Woza mntanami, woza sithando sami. Yo. Umnandi ngane yami kade ukhonza nomfowethu. Yes. Sesifitana ezulwini. Yeah. Indoda yaseGoshen sisithathile. Yo. Sesikhawula my sister. Yo. Say hello. So no hello baba. Hey, you here baba? Nami ngithi you have sis. Well done sis. Yo. Indoda yaseGoshen isisho nakuwe ithi sisi waze wayiphatha kahle. Yo. Thank you for representing me. Yo. Ngoba lalela. This is going way beyond your thinking. Yes. Ukuthi the man yaseGoshen iyobe ikhawula abantu so. Yo. Lithi iBhayibheli lami khona ngithi it's John chapter 15. Athi ngiyonilungisela indawo. Yes. And I will come there and I will welcome you. Yes. Ngamanye amazwi. Yo. Sure. Amen. Hlala sisi kuJesu. Hlala no matter what. Hlala into Jesus. Amen. Hallelujah. Ubala ngokuthi ke